Engathi-ke ungaphila uphumelele kukona konke okwenzayo. Igama nguPastor Italian Flick. Inamba uyisenza kuphela uma uyimember ye-channel kusongo 9 ekuseni kuya 5 ntambama uyangifonela au WhatsApp. Uzongifonela from Monday to Friday kuphela from 9 ekuseni kuya 5 ntambama kuphela au WhatsApp au ngithumelela ama-SMS sibe kufuneka pretty Starman. I don't know if ngibiza kahle. Funeka pretty Starman or Starman 39 70 uthi emolweni pastor ngicela ubuza uphupha uma uphupha uthenga isinkwa esibrown esitolo kuchazani lokho. Uphupha uthenga nje isinkwa could be a white one. Omunye ngaphupha ethenga isibrown, omunye ngaphupha ethenga isimhlophe, omunye ngaphupha ethenga lesi sidura isinkwa esidle. Nake singakusho ngesinkwa. Number 1, ngokujwayelekile kuba uphupha la isinkwa kuwuphawu luhluma usithenga. Lungasho ukuthi kungenzeka ungalindela inhlanhla, impilo enhle kanye nenhlala kahle ngenxa yokuba nemali eyanele. Umshumayeli 3 verse 13 kepha kuthi ukuba abantu bonke badle, baphuze, babone okuhle kona wonke umshikashi wabo kuyisipho sikaNkulunkulu nalokho. Kanti Izaga 12 verse 11 olima insimu yakhe uyakusutha ngokudla. Okay, number 2. Uma uphupha isinkwa kuwuphawu oluhle futhi uma usithenga olungasho ukuthi kungenzeka uzophumelela uphinde uthole inzuzo ngaba umholo, umklomelo noma ke imali ngenxa ke yokuzikhandla kwakho. Izaga 14 verse 23 wonke umshikashika unenzuzo. Kanti amaHubo 128 verse 2 ngokuba ke uyakudla umsebenzi wezandla zakho uyakuba nenhlanhla nempumelelo. Kodwa ke number 3 ngokwesintu uma uphupha isinkwa uphawu oluhle uma usithenga lungabuye lusho ukuthi kungenzeka kunesidingo sokuthi wenze iladi okukanye wenze ukhamba lweyidalwa. Uyabona ushuthi leli lisengavela uma ukuthi kunesikweletu esikhona esihlaza ukuthi akusukume wena wenze mhlawumbe okusa ladi okusa sithebe noma okusa ukhamba kanjena ngokwesintu. Siyabonga kakhulu besibheka lapho uthenga isinkwa. Kuva kumusa kuvama inhlanhla.